Sanibona, udaba lwaseMpumalanga bese ngiy'tshela ukuthi lilungisekile ngoba ngeviki eliphelile umama uMary Phali icala limlahlile-ke enkantolo. Usekhaya nje la khona uyazazi ukuthi akayena uconvener futhi okwesibili uyazazi ukuthi akayona imember ye-MK Party. Sithe sisana-ke lokho sesiy'tshela ukuthi hhayi sekuzoke kube nokuthula noma-ke lisekhona idlanzana ngoba phela ubengeyedwa futhi naye ubengakaqhubeke nokususa uthuthuva uma ngabe ubazi ukuthi uyedwa. Kodwa ngenxa yokuthi ubenesupport bakhona abantu labo ebebemsupport-a. So ngibona i-article izolo engifisa sikhulume ngalo kodwa ngaphambi singene kulo article ngizibuza umbuzo ukuthi kaze umama uBusisiwe Mkhwebane uyokakuthola ukuthula na? Ngoba phela uma kunje kukhombisa ukuthi ukuthula ngeke aze akuthole. Ngifisa ukuthi singene kwi-article ebhalwe i-Sunday World. Sunday World ibhale i-article. Into ekhona ngomkhonto weSizwe Party esengike ngayiqaphela. Izinto ezibhalwa abamaphepha, ama-letters alikhayo akuvamisile. In a scale of 1 to 10, 8 out of 10 lawo ma-letters lawa asuka asinale zinto ezishiwo amaphepha asuke zi-accurate zonke. So uma ubona i-post ekhuluma ngesimo esithinta i-MK Party funaka ube 80% sure ukuthi lento eshiwo yiqiniso ngoba i-MK Party the way ingakhona. Ngifisa kungena odabeni lelo elibhalwe i-Sunday World kodwa umbuzo engizibuza wona ukuthi bantu baseMpumalanga nizimisele ngani emthethweni? Ngoba phela sengiyabona manje ukuthi abantu bebelwa nomama uBusisiwe Mkhwebane bengeyena uMary Phali bekuyini kodwa nisebenzisa uMary Phali ngoba naye ke ethatheka namthembisa namenze into enkulu azibone emkhulu wabona ufunekalo manje impiyenu phela iphelile seniyakuveza lokho. Asifunde i-article. Article le ibhalwe ngomhla ka-14 kuJulayi 2025 ibhalwa uBoitumelo Kgobotlo. Isihloko sawo sithi fallouts in Mpumalanga MKP as caucus lays complaints against Busisiwe Mkhwebane. Bathi ukwehlukana okukhulu sekuvelile ngaphakathi kumkhonto weSizwe Party eMpumalanga njengoba i-provincial chief whip okuTshepo Skhosana eveza ukukhathazeka kwakhe formally ngokuziphatha kuka-provincial convener okuBusisiwe Mkhwebane. Kwiletha ebhalwe nge-13 July eyithumelela kuma-senior officials omkhonto weSizwe Party okuJohn Dlela. uSkhosana accuser u-advocate Busisiwe Mkhwebane for ukuqhuqhumezela ukwehlukana i-disunity. Lokho okuphambene neprotocol ye-caucus newenza i-environment kube yovalo nokuthi abantu bangakhululeki kuma-members e-provincial legislature. Nanka-ke amazwi ekuthiwa abhalwe uSkhosana afundeka kanje. Njenge-provincial caucus member sibhala lana ukuveza ukukhathazeka kwethu mayelana nokuziphatha kuka-convener uBusisiwe Mkhwebane. Okungukuthi ku-negative kuya-affecta ukuqhubeka kwezinto ne-unity kanye ne-safety yomkhonto weSizwe Party eMpumalanga province kwi-legislature. Sekuvele kwawumkhuba ojwayelekile ukuthi uconvener abize i-meeting nge-hour lokugcina engazange waconsulta properly okanye acabangela ama-members ukuthi anama-schedules kanye nama-responsibilities. Okuyinkinga kakhulu ukuthi ukuhamba lo mhlangano uyakuwo uphoqelekile ukuthi uye kuwo ungazange wacelwa professionally, ungazange futhi waprovide ukuze ukwazi ukufika lapho kulo mhlangano. Manje lento lena iyaphazamisa kakhulu umsebenzi kanye nokuphepha. Since athatha i-office, i-leadership kaMkhwebane seyibikiwe ukuthi iyakhula le concern kuyi-caucus futhi baney'nsolo zokuthi akabahloniphi
and uyaba-threatenisha or uyabathusela ukuthi bazokhishwa kwi-provision as ama-detachment provisional as ama-detachment laphaya kwi-province. Uyaqhubeka uSkhosana ubhala ukuthi le behavior enjena hhayi ukuthi ayivumelekile kuphela kodwa iyenza ukuthi kungabi bikho ukwethembeka nokwethembana ngaphakathi kuma-internal structures. Ama-members ambalwa aripothile ukuthi lokuziphatha kwakhe nokubathusa ukuthi uzobasusa lapha kuma-detachment, lokho kuyaqhubeka futhi kubaqeda umdlandla kanye kudala futhi nokwehlukana within ama-ranks even naku-social media. USkhosana uphinde futhi waveza ukuthi bazizwa bengaphephile njengama-party members, ecela ukuthi noma yiphi i-meeting okubukeka ibalulekile ucele ibanjelwe kuma-official MKP offices lawa aseNelspruit kwi-legislature e-boardroom. Uma i-meeting ayibizayo ibaluleke ngempela njengokusho kwakhe, kufanele ibe lapha eNelspruit kwi-boardroom ye-legislature. La khona i-facility yakhona i-proper, kunama-security ne-accessibility yakhona futhi guaranteed, lokho kushiwo u-Chief Whip. Le letha lena-ke ithunyelwe late ngeSonto. Icela i-ofisi likaNdlela ukuthi lithathe iy'nyathelo ukuze ikwazi ukukhuluma lolu daba olubonakala engathi liletha tension enkulu futhi liqinisekisa i-safety ne-moral ama-members ukuze kungaze konakala into ey'ningi. Uphinde wakhuluma kanjena-ke uSkhosana kwiletha yakhe. Siyacela ukuthi i-ofisi lakho lingenelele urgently. Le situation le ayikho sustainable and i-undermine i-moral kanye nokubambisana ku-unit ama-members omkhonto wesizwe Party eMpumalanga. Ekugcineni ubhala ukuthi sinethemba ukuthi lolu daba nizolithatha njengodaba olu-serious, nilinikeze attention leli elideservayo futhi nithathe iy'nyathelo ukuze nivikele i-integrity ye-organization kanye nama-members. I-Sunday Times-ke ithi izamile ukuxhumana naye uMkhwebane kodwa-ke akayiphendulanga ingcingo ngoba bazamile ukuxhumana naye bezwe isayidi lakhe le story ukuthi uthini yena. Uma lento ebikwa uSkhosana la iyiqiniso izawuqeda umkhonto wesizwe Party, kanti eMpumalanga umkhonto wesizwe Party ubukeka u-improve khona makuqhathaniswa nama-results angonyaka ophelile nama-results ama-by-election. Uyabona ukuthi iMpumalanga iyakhula kodwa uma kuvela into ezinje eyikhombisa ukuthi kuney'ngxabano ngaphakathi eqenjini, lokho kuzowukhinyabeza kakhulu umkhonto wesizwe Party. Bengasabhekile ukuthi indawo yaseMpumalanga ingaphinde ibe nomsindo, kodwa-ke hhayi ukuthi angimkhole uSkhosana, kodwa uSkhosana ukhala ngokuthi lento into ebilokhu yenzeka futhi esijwayelekile. Ngikhala nge-timing. Why zonke lezi khalo ivela manje njengoba uMary Phali engasesiyingxenye yomkhonto wesizwe Party? Ngoba phela uma ngabe kuyinto elokhu iyenzeka futhi elokhu iqhubeka, bebengayiraise ngani sonke lesikhathi? Ngizibuza lo mbuzo, akekho engimdefendayo kodwa ngibuka ukuthi why ikhalo ivela manje bezingekho before? Ingane besimbona becampaigner kuma-by-elections wonke akhona. Simbonile umama advocate uBusiwe Mkhwebane ecampaigner nama-members omkhonto wesizwe Party. Uma ngabe lento bekalokhu eyenza sonke lesikhathi, bebengakuvezi ngani ukukhathazeka kwabo ukuze lilungiseke udaba? Ngikhala nje nge-timing ukuthi why kuphume kuxoshwe uMary Phali, kuvela ukuthi akasese yona ingxenye yomkhonto wesizwe Party eMpumalanga, ebese kuvela ama-complain ngomama Busisiwe Mkhwebane. Ngizibuza lo mbuzo ngoba phela uma lento kuyinto eqhubekayo, hhayi ukuthi into ayiqala recently nje iqala manje, cha, bathi laba into eqhubekayo futhi bazizwa bengaphephile. Uma kulento bekuyilento eqhubeka bebengayibiki ngani before? Ngikhala nge-timing. Kungenzeka na ukuthi uSkhosana uyingxenye yabantu abalwimpi kaMary Phali? Sizokhumbula phela ukuthi uma bephuma enkantolo
bathe phansi ngomafikizo lomkhwebane phansi. Asibazi labo bantu labo, ekugcineni kosuku bagqoka isikibha esisodwa, irigayila yabo iyafana iyodwa, yomkhonto wesizwe phathi bonke. Uma sowubathola behlangene ngeke wazi ukuthi lo uhamba nobani lona uhamba nobani. So ingakho ngithi mina angikuphiki mina ukusho uSimelane. Kodwa umbuzo engizibuza wona ukuthi why manje? Why manje? Ngoba phela uma ngabe lento bekuyinto eqhubekayo, abayivezanga ngani ngaphambilini? Ayibo sinenkinga la, nansi inkinga esinayo, sicela nisilungisele yona. Yazi isihlava uma sizwa sinehlela, kufuneka nisheshe nisi-attende ngoba ngale kwalokho sizofana ne-cancer, sizokhula. Funa lento mayiqala yenzeka abaqale bayi-raise kodwa kunele kwaxoshwa uMary Phathi sebebona ukuthi ngcono noma ngezinye zeindlela noma ngabanye babantu abalwa naye ngoba belwa impi kaMary Phathi na. Ngishilo kwasekuqaleni ngathi angimkhulumeli umama uBusisiwe Mkhwebane. Kodwa njengomuntu ocabanga yonke ngiyazibuza ukuthi why now? Why after sexoshwa uMary Phathi bese kuvela inkinga zokuthi lo ngoba phela kuthiwa nje selokhathi athi leadership yakhe indlela enza ngayo izinto ile engabajabulisi bona. Babe ngakuvezi ngani sonke lesikhathi? Umbuzo wami loyo. Kubantu abahlala eMpumalanga abangama members omkhonto wesizwe phathi ngiyazi abanye bakhona kule channel. Ngelekeleleni kona kuphi okwenzakalayo. Yelekelelani thina nabanye babantu asingazi. Ikona kuphi okwenzakalayo. Asibambe le video. Mina nawe bese sidibana kwivideo elandelayo. Ngiyacela usisupport ngokusidonatela noma ngamalini khona i-account kwi-comment ephiniwe, ngiyabonga.